nami ukuthi limbi. Hey uSibongile eme lapha kubo bodla umlilo, dragon straight usuke nje fire breathing dragon kodwa ame lapha no James hey uhleka kuze kuvela unembeza ngaphakathi. Sesendlini-ke manje uhlelo uSibongile ubukela iTV kungenelwa umkhonyana wakhe. Yayazi by now you know the drill. Abedana boreke yo abe bot sethi kumkhonyana wakhe ufuna bakhulume nge-relationship yabo bawu-2. Yo abedana boreke uSibongile. Shey'imbandla awusinsiye nkosi yami umkhonyana kaSibongile athi nje he's willing to fight for umshado wabo. Zipndoda vuke emaqandeni. Cela umuzwe mfethu nje lo baba esekhulumile nje wayibeka yonke inhliziyo yakhe etafuleni cela uze uSibongile ukuthi uthini. Qedile. Yabo before ngena la bengibhizi ngibukela iprogram engiyithandayo. So askis ngisithi ngicela ukuyibukela futhi.